Izingcezu zenkulumo. Funda isiZulu noLungile Zondi. Sanibonani. This is the second video of izingcezu zenkulumo. Last time we did izingcezu zenkulumo zonke, where we talked about usobizo, isichasiso, isilandiso, isikhanyiso, isibabazo kanye nesihlanganiso. And today we are going to be breaking them down. We are going to be doing usobizo only. Ngizochaza in both English and isiZulu. Usobizo uhlukene kabili. Kukhona ibizo, kube khona isabizwana. Ibizo, in English it's a noun. And igama lento esikwazi ukuyibona ngamehlo and esikwazi ukuyithinta. And in English it's something that we can see and we can touch. Amabizo esingawabala singathi ingane, umama, uphuthu, isitsha, itafula, ukudla, ipeni, isoso, uthisha, etc. Izingcezu zenkulumo zethu, they all surround ibizo. We talk about ibizo, we extend from ibizo, we describe more ibizo. And so after having done ibizo, kulandela isabizwana. Isabizwana, it also falls under usobizo. Sinasabizwana soqobo, which we call original pronoun. Sibe nesabizwana sokukhomba esisibiza nge-demonstrative pronoun. Sibe nesabizwana sokubala esisibiza nge-quantitative pronoun. Ake siqale ngesabizwana soqobo. Isabizwana soqobo, it's when we are looking at ibizo and we are pointing at it. NgesiZulu sinendlela ezihlukene zokupointa into. Isibonelo uma sizothi ingane, and uma sipointa, when we replace igama lithi ingane, we say yona, yona iyakhala noma yona iyahleka. Umama yena, yena uyacula, umama uyacula, yena uyacula. Uphuthu lona, uphuthu luvuthiwe, lona luvuthiwe. Isitsha sona, isitsha sifile, sona sifile. Ipeni lona, ipeni liwile, lona liwile. So it replaces ibizo. Kulandele isabizwana sokukhomba. Isabizwana sokukhomba sikwazi ukukhomba eduze, sikwazi ukukhomba kude, sikwazi ukukhomba buqamama. So uma sizothi ingane, when we point at nearer, we say le. Uma sesipointa kude, sithi ingane leyo. Uma sesipointa buqamama, sithi leya. So you're pointing further, leya. Umama lo, umama lowo, umama lowaya. Uphuthu lolu, uphuthu lolo, uphuthu loluya. Isitsha lesi, isitsha leso, isitsha lesiya. And then the last one under isabizwana, we have isabizwana sokubala. So we are counting lana. Isabizwana sokubala can be used in a plural form or in a singular. So uma sothi ingane as a singular, sithi ingane yodwa. So when we're making a sentence, sithi ingane yodwa ekhalayo. And if the sesiyenza sekuba a plural, izingane zodwa or izingane zonke. Umama yedwa, omama bodwa or omama bonke. Uphuthu lodwa or uphuthu lonke. For uphuthu, it does not fall under any category of a singular or a plural. Isitsha sodwa, and then if it's many, izitsha zodwa or izitsha zonke. Right, so this is the end of usobizo. Feel free to follow me. Please subscribe, and the next time we are going to be doing isichasiso. So follow me so that you can be updated on the next video. Thank you.